Ngesikhathi iToyota Fortuner ayifika ngo-2006, isheshe yayitholela indawo enhlizweni zabantu ngoba idayisa ubuthaphuthaphu. Ekhona njengamanje iqala ukudayisa ngo-2016 and if kuya ngokuthi kaToyota balinde 10 years ngaphambi kokuthi balethe entsha, kusho ukuthi entsha shasi ilindele ngo-2026. KwaToyota nokho bayithuthukisile ekhona ukuze izobukeka futhi izwakale iyintsha. Esiyivivinyayo i-last number i-VX 4x4 ebiza 945,000 rands egarage. Ngaphandle yinhle ngoba bathe kuyithinta ngaphambili kubhampa bashintsha ama-rim awu-18 inch nangemumva futhi bathi kuyithinta lapha nalapha. Amalambu angama-LED futhi uma-indicator akhanyisa sakudweba ngaphambili. Nangaphakathi futhi yinhle, izihlalo ziyi-leather and ilayisha abagibeli abawu-7. Isikhala nje sikhona ngemumva futhi izihlalo lezi kulula ukuyivala ukuze kuzokwandisa isikhala, kodwa inkinga ukuthi ayilali phansi zithi mba ukuze isikhala sizoba sikhulu kunalokho igoqeka emasayidini nokuyinto enciphisa ispace. Ngaphambili ine-screen se-infotainment system. Yize-ke sinamabhathini amaningi okulula ukuwasebenzisa, kodwa ibukeka indadlana if uzoyi-comparison ne-Ford Everest ngoba yona ine-touchscreen infotainment system enkulu namabhathini amancane. Kule screen uxhuma ifoni nge-Apple CarPlay, Android Auto, uveze ngaphandle if upaka, ukwazi ukudlala umusic ngezipika ze-JBL ekhala kamnandi. Ngaphakathi nje ine-space kahle, kodwa ziyashoda izimbobo zokucharge nge-USB ngaphambili ngoba iyodwa kanti ngemumva bazenze zaba imbili. Nezokuphepha-ke nazo bazithuthukisile bazenze zaba right ngoba iyasho if kunemoto esesayidini uma uhlehle iyakutshela uma kunemoto eqhamukayo, ne-adaptive cruise control nokunye. Injini yinto abangayishintshanga la kaToyota ngoba kusayiyona 2.8 liter turbo diesel. Inamandla awu-150 kilowatts ne-torque u-500 Nm. Ugearbox ushintsha kahle uyi-6 speed auto. Uma uyifaka ku-drive noma ku-reverse ayisagxumi njengasekuqaleni okuyinto enhle. Emgaqweni futhi i-comfortable kodwa ayikho ezingeni le-Ford Everest yona ethe ukuthi thuthu ngendlela ehamba ngayo. Kodwa vese ka-Ford bathi i-Fortuner akuseyona i-competitor yabo, bona sebebheke i-Prado ukusho ukuthi i-Fortuner i-competitor no-Isuzu MU-X no-Pajero Sport. Emgaqweni-ke njengoba ngishilo ihamba kahle, naku-diesel ibidla 9.7 liters per 100 kilometers. Kulula-ke ukuqonda ukuthi kungani imindeni nabantu jikelele beyikhonzile i-Fortuner ngoba ivulekile, iyabukeka futhi ihamba kahle nasemgaqweni.